Sanibonani Mzansi Afrika. Hey bakwethu, hey kusile vukani bafowethu. Ya, ngicela ukuthi nina philani nje. Ilokho engifuna ukudlulisa nini ukuthi nje niphile nje. Nibayeke laba abadla imali bodwa besincishe bephenywa abaphenywayo. Nibayeke eceleni labo mina nje ngithi nje nina philani, nibe right, philani. Ilokho nje ngisho mina. Bakwethu, akulalwa eMzansi Afrika, akulalwa, kuyasetshenzwa, imali iyajulukelwa, ikusasa liyajulukelwa bafowethu. Yabo, indaba yoma-shortcut nje ayisizi ngalutho, ayilasti futhi njalo. So bafowethu, ya, ani kuthiwa channel bani kambe, channel ku-DStv, channel 160, uStakhaya from 8:30, my voice is there. Thini kambe Inhliziyo Ayiphakelwa, the main character uRaya. Then Monday to Sunday every week ngikhona nje laphayana, voice over yami ilapho. Then okusiza ukuthi ungifollowe on-social media khona uzokwazi ukuthi ngikuphi ngenzani inini ngasikhathi kanjani because khona engikuphekayo, khona ifilimu ezayo, khona i-series ezayo. So guys, ngiyanithanda kakhulu.